Sanibonani sizwe sakithi, nibingelelwa uThokozani uMasokadlana umphesheya uSomnandi wakwalanga. Namhlanje nginibingelela ke ngokuhlukile ngoba ngizonethulela incwadi sizwe sakithi, incwadi ekhuluma ngempilo kaThokozani kusukela ngizalwa ngikhula ubunsizwa bami kuze kufike esigabeni sengubaba. Umsebenzi ke nokho othathe isikhathi eside obekungelula usetshenzwa, kepha ke sekuze kwafika lapho soqeda khona esithi ke khona cha, asinethulele sizwe sakithi nizokwazi ukuthi nazi noma niqonde ukuthi ungubani phela loSomnandi wesabeka. Okukhulu kakhulu ke ngalomsebenzi wencwadi ukuthi lo msebenzi umsebenzi ongakhulumi mhlambe ngempilo noma ngomculo kuphela, kepha umsebenzi okhuluma ngempilo njengomuntu, ukuthi umuntu wonke unezigaba la kadlula khona. Umuntu ba nenselelo akahlangana nazo endleleni ehamba, ezelwe, ekhula, eyapi, edinga impumelelo, efisa. Akusheleleli nje kube lula, kepha kuba nezintaba, kwehlele, kube nameva, kube namatshe. Ngakho ke lo msebenzi walencwadi okunye engifisa ukuthi nikwazi ngawo uzotholakala ko-Adams Bookshop, uphinde utholakale lo msebenzi usetshenziswe umnyango wezemfundo phecelezi Department of Education, ukwazi ukuthi abasakhula bakwazi ukuthi kube khona izinto abayicoshayo nezizobasiza hleze bahlomule ngokuthola ngempilo yami ukuthi ngidlule kuphi nakuphi, ngisukaphi, ngiyapi, kwaze kwafika empumelelweni nakuphi nakuphi. Emphakathini incwadi izobe isitholakala ngomhla ka-12 ku-August 2021. Sengivala, ngiyethemba ukuthi le ncwadi izokwazi ukuthi ifundise noma ikhulise nakubantu abasebancane baqonde ngokwempilo yokuthi uziphatha kanjani empilweni.